Asithathe lithuba ke sibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you. Thank you for tuning in. Igama lami ke ngoSithiyo kaDlamini. Mfana wale kwaZulu. Sibalukhulu ke amalandeli. Sesikhona ke khona la egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu uthando lwenu, indlela lumangalisa ngayo. Aluzibeki. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sekuyilelo hour again bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sinayo la lentokazi sinayo la namhlanje eseke yafika futhi egameni lika Jesu sinayo la namhlanje. Hey bazalwane, into yenu ayikhulumeki, angazi nokuthi ithiwani kodwa into efana nale. Siyambonga uNkulunkulu ke asiphezi, ngifake lona nje ku do not disturb ukuze singaphazamiseki la. Yes. Ningixolele kakhulu ke nginane flu ethanda ukungihlasela egameni lika Jesu. Sinaye la uMadlamini osivakashele once again. Kade sinaye khona la khuluma ke indaba zakhe kwanyakazizwe. So okubaleka kakhulu ke ngiyathanda ukuthi ngiphinde ngifake le disclaimer. Okubaleka kakhulu ke labazalwane, we always make sure ukuthi umuntu mayefike la uyaluthola usizo olumfaneleyo ngendlela futhi emfaneleyo. Kwase kuyisikhashana esidanyana uMadlamini kwakumele afike la because she was still burning at that time, so we had to wait till she cooled down and then again she comes and then we talk about her walk of life, things that she went through, njalo. Sibonile ke nani zithinta abantu abaningi ke. I'm receiving calls left and right, you see. Even nemnikelo yenu ngayikhohla kanjani nemnikelo yenu bazalwane, nithini faka isandla ekutheleni ukuthi athi startup aqale kabusha impilo. So I'm receiving calls bazalwane, ezinye zezinto ke mhlambe ezinye ngizoyikhuluma nje later on, ezinye zabazalwane abahlukahlukene be-offerisha usizo lohlukahlukene njalo. So siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bazalwane. Yeah. Enye izinto ke information esuka ivela la kwesinye isikhathi ithina soke singahlanganeke nayo egameni lika Jesu. Siyithanda ukuyiveza nalo disclaimer. Yes. But ke cela ungabe ngisakhuluma kakhulu, angithethelele isithuba ngibingelele uMadlamini egameni lika Jesu. Madlamini, alright? Ndiyaphila bhuti njani? Athi ngenze kanje. Akhonto, alright? Ndiyaphila bhuti njani? Ndiyaphila nami. Yes. Ngathi kude kakhulu ne-mic yakho, ngifuna ube kude, umele it's fine, umele ngenze kanje. Okay. Yeah. Ngifuna bakuzwe kahle abazalwane lapha emakhaya. Yes. Uyaphila? Ndiyaphila bhuti wami njani? Akho-ke sozwakala right kakhulu ke manje. Ndiyaphila kakhulu. Khamba kahle lapha? Kuhamba kahle kakhulu, kuhamba kahle. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Zihamba kanjani izinto? Yo, zihamba kahle kakhulu izinto. Zihamba kahle kakhulu angazi ngichaze ngithini, kodwa nje izinto zihamba kakuhle ngendlela emangalisayo. Ngiyazi ukuthi kuningi esakhulumayo ngalolu suku, akithi nje sikhulume konke. Yes. Njalo. Kodwa ke isizathu esikhulu sokuthi sizoba ndawonye futhi la namhlanje ukuzobonga nabazalwane indlela lusukumele ngayo udaba lwakho, kuzwise ubuhlungu kakhulu. But nje before sizongena kuyona, ngiyazi ukuthi uye wayishiya inamba zakho. I'm sure ngeke ufike la kuba ukuthi abantu abakufonela. Bakhona abakufonelayo? Baningi kakhulu. Ambori bonke abantu bayandifonela. Sukela nje bakithi bonke abantu bayandifonela. Usizo, yes. Bakufonela baqinisa bakupha. Bakufonela bayanqinisa. Konke nje bayakhuthaza wethu kuningi esithiyeni ngakusho, kodwa nje kuningi abakwenzayo abantu siya appreciate kakhulu.
Ngiyazi ukuthi sike sathi masikhuluma saveza indaba ezihlukahlukene ezinye zazo abantu abaye babona isidingo sokuthi engathi bangakutholela nosizo la psychological ngithindana ngama psychologist ahlukahlukene athi afisa uku-offerisha indaba zokuthi uze for counseling njalo zonke lezi zinto. So ngiyathanda nje ukuthi sibonge bazalwane, sibonge kakhulu ekuthenini ukuthi makusuke kunento esuke ivelile kanje bese niba nayo into yokubona isidingo sokufaka isandla. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane, asiphezi. Thank you so much kanjalo neminikelweni. Uyazi ukuthi ngiyaye ngithi ke umnikelo wakho ungawubukeli phansi, wena ungawuthatha kancane. I'm seeing people bedeposita o 30 rand, deposit o 50 rand, deposit o 100 rand njalo. Uyazi lo mnikelo masukuhlangene nomunye wenza into enkulu, wena ungabuka kuyinto encane nje nendla yakhiwa iblocks elilodwa kodwa kuba ama blocks ahlukahlukene ukuze kuphelele kube yindlu. Ungawubukeli phansi umnikelo wakho noma abe ubona umncane kangakanani. So sizobonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu for usizo enisiphelona throughout yonke lento elokhu iyenzeka. Kuyonke lento akazi bakufonele mhlambe bakuphikise ngento oyikhulumela. Akukho akuzange kube khona oyedwa ndandiyilindele lonto ukuthi mhlambe kungaba khona omnye mhlambe wezisebenzi zakhe umzalwane wethu ongathi afone mhlambe kube khona nezothusa ezithile sukela nje bethulile bonke, akabikho nje into ezifana. Abantu abaseduze kwami yibona laba bantu abandi supportayo nje manivuka zi-calls zi-messages umnikelo esimfethu into bangibanga ngempela ngize nami ngiphinde ngize la ukuthi siyabonga kakhulu bathandekayo ngempela yazi umuntu nandla ukuthi manikhuluma ndithi andimthandi umuntu, andikholwa kakhulu kumuntu othi xa ndibhubhile afake isithombe sami sijikeleza umhlaba wonke baye bengumuntu. Kodwa ndibonile indlela noba bengabalulekanga apho bendikusuka khona, kodwa ndibonile ukuthi emzimbeni nje wonke kaKristu Yesu ndingumuntu. Indlela abantu abandithanda ngayo ize iyenza amahloni enkosini, ize yokwakho into enhlizweni yami ndiba imvusele ngathi ngakho kube nemvuselelo indlela endinamandla ngayo ngenxa yothando labazalwane. Iqiniso lithi esibe ndilimele kakhulu bendingenayo nento ethi khona into engayitsho phambi kwenkosi ngendlela inhliziyo yami ibidabuke ngayo. Yebo kona umqondo wami ukabikho right ndiyakhohlwa kuningi nje kusenzeka, but ndi-happy because ndibona uthando labantu. Zinkulu kakhulu izinto ezenziwa ngabantu nabasathembisa zona. Abanye abandazi, abanye bandilumkisa, abanye bathu besafe njani, abanye nje bagade kwantu apho ukuhlela khona usafe na bazalwane apho nihlala khona, apho nisahlala khona ndi-safe because kukhona abantu abanigadile. Ndi-safe kakhulu nje, abantu nje baseduze kwami ndi-safe, akukho okungenzeka. Ndiyabulela kakhulu, angazi ukuthi ngingabonga nithini esithi kubantu bonke. Andifuni ukuthi bazalwane because ayingobazalwane bonke, abanye bangabantu nje abanenhliziyo zikaNkulunkulu. Andifuni ukuthi bazalwane, ndithi nje kuni nonke bantu basemzansi waze uNkulunkulu wangihambela ngani. Ngiyabonga kakhulu. Ngibe sengibiza ukuthi kukhona olokhuzana ngicela ukubonga uThanda, ngicela babiza ngamagama. uThanda uyingane zingane zami lezo eziyezama nami kuko konke ebiza ingane zami ndilapha kwamzalwane. So ngicela ukuzibonga uMama Thanda, Bishop Archbishop Sibiya, umpostoli Mfukengi. Umpostoli Mfukengi ngulo izinto zonke zaqhamuka ngakhona, hayi futhi ayinguyanga wenza lento, kodwa usho ukuthi uNkulunkulu wabona kukuhle ukuthi iblast yonke into yami lapha kwakhe eGoli. Yes, umpostoli Mfukengi ngiyabonga kakhulu sani. Umprofeti uCetshwayo, thank you so much sani, nime nami kwizinto zonke ninisupport, ninifonela, ni-check ukuthi nje impilo yami right na every day, every morning, every night benicheck ebusuku uba mama unjani. Ngiyabonga kakhulu. Qwabe unobhala womhlangano lo
ebendikade ndikuwo aphansi komzana wethu lo ngiyabonga phakathi kwayo ngiyabonga ndibiza laba abaye bangabi ba side bathi kodwa mama thina singakuwe sizoma nawe sizofa ufa khona ngicela ndibabiza bona bodwa nje siyabonga kakhulu kodwa kuni nonke ma South Africa ngiyabonga Apostle Umelese ngiyabonga kakhulu gogo ngiyabonga abafethu angazi ngithini kodwa ngicela ukubonga kakhulu. Hey madod ngiyakuzwa ukuthi uyasha ufunana nemvuselelo kodwa hey yabona indlela amandla nawo ngingabulala ibhere ngemic ngayibulala ibhere indlela endi ngidinga noma yini mani esti noma yini kodwa nje ungathi ngindenzeni ungathi unganikeza ba mandenze unikeze imic and then uthule ke kuzobonakala phambili ukuthi senza kanjani. Kodwa kukhona umuntu okufanele efile kuyo yonke lento isitha ngithi sisilwane sitha kukhona into efanele siziphindizele ngazo kusitha because asingesiqamba mangasithi amandla wethu ayaphela ngoba besisenhlango kade lenhlango saba kuyo amandla aphela phinda bakhona into esinayo manje sibuyisela impindezelo esithenisele ukuthi sicishe safele emanyaleni kodwa uJehova wethu akavumanga awuthi ngenze kanje uvala le kitting le yenza i-lighting embi noba ndimbeke ngonami ukuze sizoba right inkosi ikhonzeke kakuhle amen yes sexolisa abazalwane besavala kune lighting ebingekho inhle bese zama ukuyivala la yazi ukuthi ekukhulumeni isitori so kwesinye isikhathi kuyaye kuvule inhliziyo zabanye abantu ekuthenini ukuthi ethi umuntu hayibo nami yazi nginayo into noma mhlawumbe ngangafana kodwa athi hey yazi nginayo into nami enje ngibone isibindi sakho ukhuluma nami ngafikelwa ukuthi engathi ngakhuluma so ngifuna ucheck ukuthi ebantwini abakuthintile abekho yini abantu abake baba nento yokuthi yazi entweni odlule kuyona nami ngiyayazi baninzi kakhulu but wami baninzi abesilisa okay nge first day iphuma ilokhuzana iphuma yonke lento kwakhona abanye abaye banifonela abanye abangabafana angisho njalo abafana bekhuluma ukuthi mama lapha nalapha ubungaqambi imanga mina lento obukhuluma ngayo ngiyazi kimi ukhaye wayenza umzalwane wethu ukhe wayenza kodwa kwasiza ukuthi baphume ngendlela baphumeka kodwa kubo bonke nje ukhona abantu bathi ngiyafisa namuhlangano esiphathi ingathi igama lami lingangaveli futhi ngingangaziwa because abantu babalekela impilo zabo kodwa nje baninzi ama calls wamadodana abantu bekubizwa ukuthenza ngizakunikeza into uthi ubuthakathi basezulwini uthi lo mntwana uthi avela athi ngizakunikeza ubuthakathi kanti ufuna ukugibela so baninzi kakhulu bathandeka asiqambe imanga mina ngisive i-calls abantu besithi futhi thina mama besingakwazi ukutsho because besingakwazi ukuthi uzoyithatha kanjani masixela ba hayi bonanga nangu umhlekazi uhambe nami uthi omnye wahamba nami enishela lapha endlini ekhaya lapha egcekeni uthi sahamba naye masifika lapha ehotel wabhuka umuntu wasezulwini engubhovuza luckily kusho ukuthi ke zange sisebenza into zakho nezisebenza angazi banza kanjani kodwa ke wagcina engasangalale naye kodwa umuntu lo bengowami efuna umgebengulu umntwana kodwa ukhona omunye owade walala naye emotweni Shuda kavukelwanga lapha lo mntwana uthi izange ivele kwavele into yakhe yavele yathula yathi tu yangavuki wasinda kanjalo umuntu osezweni wakhala uyayazi indlela endikuthanda ngayo kodwa ungayenzani lelo senibhuke nokubhuka kwafuneka ngoba bese shesha wafika kimi ekhaya ngabe sengiphakama ngoba bengiphakama ngo1 phela is2 sengiphakama kise ngibona indoda ibuyile phela kanti indoda isiko gilwa ngumfana elukhujana ayizumanga ayifumananga lutho lapha ibuye njalo ngoba umntwana zangivuke into yakhona bawu2 abantu abanifonele besho kanjalo bawu33 yes abathintekile and ndiyabazi bonke ukuthi nje mina benibona ingane zami bizingane zami but bezingakwazi ukuza kumba omunye waphuma naye ndikhona ekhaya wayombhobuzela elokhuzaneni ma esithi umntwana olana naye egroundini lapha ya endla ngubo emotweni
Usho njalo umntwana manje asikwazi ukuthi ST kube khona abantu abangaqamba ukuthi singaqamba manje ngathi singabantu basezulwini asifuni akho umuntu simzondayo apha akekho umuntu ozondwayo kodwa into ifuna wenzeka kulunga uma kuthiwa mina ngiyistabani kumele ndivume ST ukuthi ntwana angisenayo into endidibanisa namajensi ndifuna amantombazana ngikhuluma iqiniso futhi ngingalimazi abantu bakaThixo ngalento akuliwa la akhondulwayo kodwa kuyalungisa ukuthi umuntu makabuyele enze izinto ezirathi ngendlela futhi nathi singabi zigqila phela sizibona sezingena kwinto mina manje laphosa ngamadoda amaninzi ngoba nilibe kuhlala pha 4 years amadoda aniphosa ngoba bacifa mountain sendodeni kana nikhondodeni manje ndingumhombiso wento engingayazi inkosi yami yes so ngiyathandaza ukuthi noma ifika kumanye andifuni ukuthi sons because egama lesons bavele bacanga ukuthi ngibabhanqa bonke ifika kulo mntwana ngani yami uba ukhona ukhulekile ungithinte mina ngizokuhlanganisa no ST ukuze abantu bahlanguleke ukhona ke wakhuluma lapha ST lapha comment lapha ethi mina bandilala be3 hayibo uthi mina bangilala bengizonda kabe ngangiyazi ukuthi izofike le mini baba ndini embiza ngegama ndandiyazi ukuthi iyazifuna futhi bengifuna vele ifike inkosikazi wakhe because inkosikazi ngiyena okwazi kakuhle uthi banilala beba3 bezimen of God kodwa sinandaba nezinye sinendaba nalo mina nginendaba nalona ubengo wami yeke ukumthanda kwami laphuthi yeke ukumhlonipha kwami laphuthi kanti lonke ixesha unishiye endlini esiyazi bena amaxesha kunishiye endlini bra kanti uyobhuvuza lezi ngane Asibuyabona manifika lapho ngiqomba uthi ngempela ikhona into engahambi kahle kumina yonke lento lena ayikaze ifike kulokubazali bazo lezingane akayathina ama families wabo sengisho ukuthi mhlawumbe nakulabo uzwa ngabo directly abazi babatshele bona abakuba ama families wabo abazange bawutshele baba ngoba bamsaba phela umuntu wasezweni yingakho besinamanje asifuni ukuvela basamsaba because uyingonyama nje banathisho kuba uyasho bayena ubhodla njengengonye uyingonyama so abaveli nami nje banikhuluma ST uba bekusokuthiwa ngiDecember benizothaza kodwa ngithemba inkosi nami ngithemba uThixo sezulu ukuthi ngeke nje because ndiyamazi inobuni bawu lunqwenga angiyakwenza lutho ngibawu lunqwenga so nje ngiyacela ukuthi ubukhona umntwana and ayinamantombazana lento akanandaba namantombazana ungahamba nje ngqono phambi kwakhe nami ngihamba ngqono ungabikho ndinyakazayo ayinandaba nayo kodwa nje ama-gents and uthanda laba bancinci bafethe ingane lezi zincane and uthi omnye mina angisiso mina mama ngokudala istabani kodwa after endenze lento na feeling ukuthi uthi kumele ndibe nento ndingabi nantombazana ndibe nendoda uyakwazi ukuyigqwetha ingqondo and uyakwazi ukuconvince kulento ukuthi yibanje ngami uyambona ubaba usho njalo uyambona ubaba awumthembi ubaba ungathini esimntu sesinje baba uminciminceze and phela mawumika umuntu noba ithomo liyafuna uvuka ngeke ivule itotolozi mawumsaba umuntu so bebesinda kanjalo abanye abantwana but nginayo into ethi baningi aye wabenza bavuma okay asingene la Madlamini last time you mentioned indaba yezingane zakho yes ba zibe ingane zakho zinjani mhlambe after zazikaze nezibona ikhulanga inewe ukuthi zikhona ku social media mhlambe zizahlangana nawe kuzo lezi inkundla okay after kwalapha ST angahla andizithole efonini lendala because kakhulu benifuna lendala and communicator naye lincane because endala ino 19 years and then encane ino 13 years so nguyena kuboy and ndithe kuye ngicela boy ngiboye esikoleni ngicela uthela nawe konke ngifuna ukuthela nawe but ngiyazi ukuthi utata wakho umbonisile because utata wakho uyawanfonela wathi ba hayi bo mfethu awusathi ba ubuhle lento nje mhlambi uba umntana wakhe uyamtshela ukuthi nangu mama wakho kusenzeka into ezi so anikadibana nalo mntana because animthola ocingweni also esikukhona umzalo nebakithi ingathi khona into ehlanganayo abazali abenza ukuthi kwabona abazali balapha bakho abazama ukuthi banitholele angazi noba ngumuzi noba yini kodwa kukhona into enjengalayo abasayihlengayo futhi basidibanise nomntwana lo womuntu ngoba because umntwana mluntomazana after nihlangene no man of God wayeka isikolo wadla ama drugs uyilonto nje wavele understand enganayo
futhi akasafuni ukuhlala nami ngiyazi ukuthi mase ngihlala mhlambi naye soba yithi uzoba right but nami manje ngiyasaba ukuthi ngathi makaze lapho ngikhona because of indlela ayiyo unobundlobongela so khona abazane abathi bazana assista ke ukumthwatha umntana bamse rehab and then bamenzise because uyeke phakathi esikoleni bambuyisele esikoleni nami labazana bathi bazandenzisa mhlambi into zomthunga because inkosi niphe ezandleni akho ndawo ukuthi bazana assista ukuthi ndihambe ngiqhubeze into yami yomthungo ndithunge ndenze nje umsebenzi wezandla so ngabanye bazana baye banifonela abazana basuka la so kukhona izinto ezindalo ezinhle ezinjengalezo yo bazalwane kodwa ithiwani into yenu ngempela ithiwani into yenu bazalwane babonga ngani abantu abanjengani angiyazi lento angaze naze ngiphoxa sengibe nama guest angazi amangaka la amanye awasuke efini obona ukuthi asesidingweni and you guys when you chip in you make sure siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane even for this platform siyambonga uNkulunkulu ngani imile kungenxa yenu siyabonga bazalwane asiphezi uyeke sekwa grade bani umntana wakho lo grade 10 grade 10 okay ntombazane enhle ngoba ngenxa ye-anger because uyeke isikolo after ndiyohlala kwamzalwane intombazane leyi intombazane so ihlala phi la khona ihlala isecala manje inoba ihlala wathi kumuhlane umngani wakhe angimazi esidinga amagama ukuthi uhlala nobani kodwa wathi nje uhlala ngomphathi beni kena khuluma naye ngoni lapha eGoli ba ntwana ndihambile nje ubusazi ndihambile kumzalwane wajabula kakhulu ke mama ndiyabulela uthando lwakho kade salikhumbula kade saligcina uthando lwakho manje masohluka nomzalo ukuthi sibuye saphinde saba naye umama esho kanjalo ngiyabona indlela limele ngayo lo munye yena uboy ke siyakumeleza kananxakena kuboy akananxaki shemu lokho nje bonga ba uyamfumana uma wakhe naye uyekile esikoleni uyafunda yena uyafunda but yena usafe ihlala notela ke phela esithi lo umntwana angazi noba ngiyikhulumela lo umntwana omdala ayingomntana wandoda ngumntana we-rape umuntu kathi lo bekhaya nhlasena ngalonto ukuthi lo mntwana uliphara ngoba vela qamazi noyise lo mntwana wakho anivikela masefona uyise lokho nibhincisa nibekho nikhoma phakathi ngathi ba nonoza wami into bangibese emhlabeni ndandi kwi-fasting umuntu asesiwe amen of God naleyo kodwa sistory sangenye imini kwavela lo mntwana so ndiyambinca kuye lo mntwana mayesefuna into ezidibana nobani notata wakhe so une-enga yongabi natata une-enga yokuthi umama wami benaye uhambile wakhetha indoda kunami kuningi nje kusekhanda lakhe isitori sangelinye ilanga leso so isisodwa nje fasting ratio man of God yebo we fasting yebo yo so break fasting kwathi abanikhalweze nifike nababazana uhlele into lindo la apho nababazana bese bekhona naye kwi fasting xa nifike emission futhi sasifase sonke xa nifike emission ayibona indodwa nje la umfundisi wathela into ayithelayo but yenye imini wathela into ayithelayo ekhofini yabuza mina baba sizophuza kanjani itiye kodwa abanye bakafika wathi ibuphuza bazafika mntanami nawo zabenzela ngagcina ngiphuza lapho nangiseyintombazana ngikazani nandoda so ubuntombi bamba breakwa umfundisi labe sengithola ingane ingane leyo wayamukela yena lo mfundisi zange nimchaze nombe because umka kwami ndanise Cape Town ngoko kuleya minyaka zange nimchaze nomceli kodwa wayazi bakhona into ayenzayo because ya break kwabikho into indibanisana bathi ebandeni maningabikho into ezandidibanisa naye because after enzile esidinga uthi xa ninikeza ubulungu bokuthi after gqebo ndenza ndenda bese njama ndekomnye umama ba hayibona ngumfundisi ndenze into and man phaka embedeni uthi kum uzowenza njani kusho ufune ubheke clinic uyayibona lekhulila ulelina mndingeko ngqondo ukuthi uthi khona into wayigale ukuthi khona into wayigale etiyeni zange ndimve mba ndabona nje ndingcolile ndingekho ndira and then ndakuxela kulo mama ke uba hayibo umfundisi wenze into ethile and then wanqunqa because kule nkonzo yami kwakusikwa ke wanqunqa umfundisi but akasekho emhlabeni wasweleka nenkosi yemoto akasekho emhlabeni akasekho emhlabeni yo imbethe dala udlula dala uhamba yes yeah dala uhamba yeah bazalwane ngifisa ukufonela some of our people ngifisa ukuzwa ukuthi yini lena abangayi-offerisha yini lena abangasipha yona yes okay kuno Champlain yabona manje ngikhuluma izulu zokulahla ngempela mase uChamplain wesifundazwe saKwaZulu Natal yazi into kanjalo sifundazwe yazi makuthiwa isifundazwe isifundazwe andisazi yeah kuno Champlain wesifundazwe iprovince waKwaZulu Natal uChamplain uPastor Lungi M
ngizofisa ukuthi ngingambona naye ngathi she was burning ngalolu daba. Yes. Ngifisa ukuthi masingamxhuma siza ukuthi yabona ngithi manje sicela usizo nasebantwini njalo njalo. Ngicela ukuthi ufake ama headset lapho ukuze uzomuzwa kahle. Yes. Yeah, yabona ke bazalwana be. Yabona manje sisebenza ngempela manje. Sidonsa uChamplain. Imadala. Mama sebingelela. Sibonga kakhulu mama egameni lika Jesu sinayela once again ulindelwa esinayela namhlanje bekuzoba liphuthe elikhulu ukuthi singakufoneli kulolu daba since ukwabonakalisa ekutheneni ukuthi ube hands on nakulona mhlambe nanokuzwa nje nento ongayisho kuye usisi uli ngiyazi mhlawumbe ngingenakhuluma kanjalo nje nakubantu ngalo lolu daba mama. Yep. Yikho especially ngoba yena uphuma emshadweni nomuntu owaziwa njengomuntu kaNkulunkulu isithunywa kaNkulunkulu. Mhlawumbe ngisho nje ukuthi akuyena uJesu omonile usisilindelwa akuyena uJesu omhlomezile usilindelwa angamfiki uJesu izwi kaNkulunkulu lithi uma umoya womuthi uvukela alikho enye indawo esingabalekela kuyo nesingacasha bodwa angithi lona igama likaJesu lingumbhoshongo onamandla sithile. Yebo. Alikakashintshi. Amen. Amen. Awethu noma ngabe le odlula kuyo kongangakanani kodwa ungamshindi uJesu. Eish. Impilo ekhanda lakho zoba liningi izinto ezasulayo lo nezilimazayo. Amen. Nabazalwane njengoba udaba lwakho lukhulume kwi-public bangakhuluma imibono eminye ekwenza ubone ukuthi bantu abasebenzisa banayo i-compassion. Amen. Abantu abalimazanayo kodwa nithi noma ngabe kunjalo ufikelwe leso sikhathi uzwa kunjalo ungashiyi uJesu ngoba nguyena owenze lokho. Amen. Amen. Wakunqobela. Amen. Aish. Yebo mama. Lo wathanda izwe kangaka uyena izolo namhlanje nakusasa. Amen. Amen. Usathanda. Okwesibili ngicela ukukunqoma ngokuba lesibindi sokuzikhetha wena. Abantu abaningi bayahluleka ukuzikhetha. Abantu abaningi baze bafe babulawa ukuthi they failed to choose themselves. Izwi kaNkulunkulu lithi bothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Amen. Ngamanye amazwi sekulindelwa isikhali sokuthanda omunye umuntu usithola ngezikhali ozithanda wena ngazo. Yebo mama. So Eish. Amen. leyo noma ngawa. Kodwa uyavuka. Amen mama. Aish. So ukuthi shape of your destiny. Amen. Amen mama. Amen. Amen mama.
Amen. Yebo mama. Yebo mama. Thandaza naye athandaze. Ora ngiyacela ukuthi unosizama ukumlekeletha alithole olutherapy. Idinga ukuthi athole abantu abaqualified ukubhekana nokulimala kwengqondo noma ngithi komphefumulo. Ngitshelile ukulindelwa ukukhuluma naye ukuthi ngiyazama lolu sizo ngaseGoli ukuba ngimtholele itherapy akwazi ukuthi aye khona athole usizo lokwelulekwa ngokomqondo ukuze azogcina isanity yakhe again. Aish. Amen. Bese KwaZulu-Natal bekuzoba lula kakhulu manje-ke ngiyazi ukuthi sekwenye i-COVID kodwa sisemsebenzini nje ukuthi sihlangane nabanye sithole lolo sizo futhi. Yebo. Ngibonile ukuthi bahambe iqhaza ithumele namazwi induduzo imikhuleko kanye nemali ngoba uLindele uyadinga ukulekelelwa financially ugaba lwakhe lulunge lwempilo nenhlalakahle bese ukuthi unabantwana so kuyadinga ukuthi abe right. Ukhona futhi olumzisi ukuzamela lona esicela futhi nababukeli balolu hlelo ukuba nabo bangangenelela ukubhekela nathi siyabheka umsebenzi ukuze athole umsebenzi aqale kabusha impilo nabantwana bakhe abanikuthi ekuleyo process yonke ye-therapy olufuna umsebenzi ukuzamela la ngizama khona nathi bantu baze engcufa nabalaleli nababukeli ukuthi makukhona la bengazama khona nabo umsebenzi bathi silekelele simtholele lo mzalwane umsebenzi ukuze akwazi ukuthola indawo yakhe yokuhlala abuyise abantwana bakhe mayikwazi ukubabuyisa aqhubeke nempilo abanike uthando nabantwana bakhe aziphethelele naye. Amen. Azikole angavumeli a spirit of shame ukuthi imembona. Aish. Amen. Enginawo futhi available ngimtshelile-ke naye uSilindele ukuthi inamba yami ivulekile kuyena angangithini anytime when she wants to talk but njengoba ngithi sifuna lolu sizo nje le-therapy help kanye nomsebenzi sizolokhu siqhumana. Yo. Ya, hey mama siyambonga uNkulunkulu ngawe asiphezi kakhulu indlela oye wasukuma ngayo iye yathusa kakhulu nendlela oye wafaka izandla ngayo mama nosizo nje oza nalo siyabonga kakhulu mama siyambonga uNkulunkulu ngawe kunzima ngempela asikwazi ukuthi indlela oyiyo ngeke ngithi ke ayizibeki siyabonga kakhulu mama egameni lika Jesu. Lindelwa angazi ungafuna ukusho something mhlawumbe before mama Zimyeka. Ndiyabonga kakhulu ma enkosi kakhulu ndivile ma ndizokwenza njengoba usitsho enkosi kakhulu ngayo yonke isupport mama enkosi kakhulu ndiyabulela. From the socials for yourself ngoba kuyenzeka nayo i-social media igcine isilokhu idokotela isilonda ozama ukuthi siphole. Yebo. Yep. Amen. Yes. Yes, yes, ma'am. To heal. Amen. Inkosi. Inkosi, ma'am.
Eish. Yebo. Eish. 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 Aish. Yebo. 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 Amen. Yebo. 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 Yes. Very true, ma'am. Very true. Nkosi kakhulu ma, Nkosi kakhulu. Yes ma. Oh, amen ma. Amen ma'am. Yo. Mama siyabonga kakhulu mama. Siyabonga kakhulu mama ukuthi in your busy schedule ukwazi ukuthi usiphe lemzuzu mama ukuthi sikhulume nawe. Siyabonga kakhulu mama. uNkulunkulu nje aqhubeke asibekele wena lapho ke. Thank you so much. Yes ma'am. Amen ma'am. Siyabonga kakhulu mama. Yo, mama Pastor Lungi Champlain waKwaZulu Natal sithe ayiphutha kakhulu ukuthi singamfaki olayinini sikwazi ukuthi sizwe lokhu angakusho namhlanje kulolu daba olusensitive ngalendlela. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yeah. All right. Right. Yeah, ne. I don't know. Izinto zakho zizo khuleka kuseduzane. Kuseduzane. Ngicela ukwenza kanje. Angazi noma kunomsindo owenzekala ongemuhle kahle nje so angazi ukuthi lento yabayisethe kanjani namhlanje. Uyacula wena futhi uphinde ucule. Yebo. Uphinde ucule. Ngike ngahlangana nenye video yakho lapho ucula sidlanza inhliziyo yami. Jesu. Yebo kehla. Inhliziyo ya wena nje. Awuthi uzongibheka phela. Ngingandizokwazi uyisho ngendlela yakho, mina ngisha ngendlela yami yabo. Usha kanjani? Ingcole kakhulu hlamba inhliziyo yami Jesu. Ingcole kakhulu hlamba inhliziyo yami Jesu. Ingoma zabantu vele ngizona manje ngendlela ngiyami indlela. Yes. Ingcole kakhulu hlamba inhliziyo ya wena Jesu. Ingcole kakhulu. Awu suka. Madoda. Khona lo mzalwane lo wathi mfonela lo mzalwane lo ngizwe ukuthi
ayikho into angazama ngayo siza ukuthi ayikho into angazama ngayo yabona phela nje basisila siyasebenza manje hayi indaba yokudlala kukhona into emele yenzeke kukhona into emele yenzeke egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha bazalwane bami sikhona khona la sinani athi kufanele abazalwane laba ke sizwe ukuthi yini abangasipha yona yabona nje basifona la into yabona manje siqeda ukukhuluma noChamplain sikhulume nalabo futhi laba lapha kwestudio Fokamshengu siyaphila mfowethu njani love mfowethu mfowethu siyathokoza man siyathokoza kakhulu yabona phela I'm busy advocating for umzalwane wethu esinaye la ngikufonela la ngino sisi ulindela fuza apha ngithi mama manje ngithini Jesus okay yeah lesisilindela la so ngivele ngokucabanga la mfowethu nina nila igoli ni right nila igoli since nayisila nayila igoli one thing enginothisa ngaye umzalwane othandayo ukuhlabelela so you guys jibanila egoli nezomsebenzi kaNkuluNkulu futhi la ngendlela emangalisayo nezinkonzo njalo njalo ngiphinde futhi ngiyenibone nenza nama recordings zonke lezi zinto ngokwahlukahlukana kwazo ngifuna ukuchecka mfowethu ngizwe ukuthi awu mangathiwa ngihlanganisa izandla nje ayikho into engayenzela lo mzalwane lo bafowethu ekutheni ukuthi isiphiwo sakho kanye ngithi nje igift yakhe lokhu iqhubeka isebenze njalo noma engasekho KZN kodwa sibe nayo indlela ukuthi siyamamukela noma esela igoli ekhaya sibingelele futhi nodadewethu ulindelwa sibhekile like salalela futhi istory sakhe khona lapho kwiThabang ST Media yes si Johannesburg noma igoli sathinteka kakhulu asikwazi ke sigole ukuthula uma ke kunezinto like kanje kodwa siyadinga ukuthi sivule izandla njengoba usushilo ukuthi siphinde sibe ngabantu abasemculweni sibe ngabantu futhi abasebenza kakhulu ngeinkonzo yes siyafisa bona ukuyivula like izandla ngoba bese nizwile ukuthi usisi uphinde abe umuntu vele okakhulu la endimeni yomculo futhi neyokhona yes uphaphathe kwabanye abafowethu ukuze sibone ukuthi kungaba yini into esingamenzela yona for i-lifetime ngoba akusiza ukuthi umuntu umnikeze isinkwa like okwesikhashana kodwa ufuna umnikeze isinkwa esizokwazi ukuthulela even naseyinganeni yes wow wait yes Ngiphazanisa nje kancane ukuthi kune feedback like ekhona lapho kwestudio like iphinde ngilingiselele na I think it's when ngisuke ngivula imic but nje ukhululeke mawungizwa ngathi angikhulumi okay no ayikho mfethu ngiyafisa ukuthi usiswethu ulindelwa kule inkonzo like ezikhona la igoli ikakhulu kubafundisi ngibanxenxa nje njoba like mhlambe besilalele ukuthi lo mzalwane asim-invite like ey'nkonzweni zethu ukuze ukuthi naye akwazi ukubeka like isinkwa like etafuleni angeke ngingene kakhulu kudaba like olukhulunyiwe ngicabanga ukuthi Dlamini nina ningabantu aba-right ukuthi nidile nalo futhi nakwabanye ke futhi ke uNkulunkulu abanikezile like igrace yayo kodwa thina sesizwile siyafisa ukuthi simnikeze like ama platform ukuthi aziveze futhi akwazi ukubeka like isinkwa etafuleni njengoba esela igoli
Wow, yeah, no mfethu kuzokela kahle kakhulu. Ngiyambongela mfethu kulelo site lelo uzizwele naye sinaye lapha e-studio ulalele. Ngicabanga ukuthi mfethu ukwamukela ngezandla zombili naye lokho and nami ngiyacela nje uzibophezela ekuthenini ukuthi mhlambe noma ngabe nimdingela kuyiphi indawo as long nje ku around nami ngiyenza indlela ukuthi ngiyamletha la enimdinga khona since yena engakayijwayela indawo so noma ikuplan imdinga khona uyofika bafowethu so nje ngithe ngenxa isiphiwo sakhe so mayesela eGoli angazizwa iministry yakhe kuba ukuthi si further out kodwa ayiqhubeke noma esela eGoli so ingakho ngithi you guys are so relevant ekuthenini ukuthi kulokho esifisa nokuthi simcelele khona sicele kunina. No mfethu like ngiyabonga nje ukuthi udaba luka Sisulindele like uliphathe ngalendlela like ophethe ngalo ngoba angikusho before ngiqhubeka ukuthi siyazulana nje nawe kodwa siyabonga ukuthi ube nesibindi so ukwazi ukufika kule platform you have our support nokuthi ke ibandla malingathukwa like mhlambe ngabantu ngenxa yabantu abathize abangenza izinto like ezi-right uNkulunkulu like ukhona futhi uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe regardless of ama-challenges like esibhekana nawo ngiye ngithi ke mina ke awukho umuzi onganazo indaba zawo wonke umuzi uyadunya like intuthu njalo nje ntambama like mangabe umuntu okhulele emakhaya uzobona like ismoke like isiqhamuka nalapho khona kubonakala ungazi ukuthi khona like kuhamba kahle zikhona indaba zakhona kodwa ukuthi ayikakaphumela obala so ngizothi dadewethu lapha e-studio yimanje na isibindi ungamiyeki uNkulunkulu sikhona siyibandla singabazalwane singabefundisi eJohannesburg la eGoli and ngiyabacela ke futhi nabafowethu la eGoli ukuthi njengoba kuthiwa ke this is the city of God kokandonga ziyaduma kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda asikubonisa silubonise ke uthando ke kudadewethu uLindelwa ukuze ukuthi impilo yakhe ingami kodwa sesendizwile like udaba lwakhe phinde ke anginxenye ke mntaka Dlamini yes sir fundisi engikholwayo ukuthi usebenzile nabo ngizwile uma ekhuluma ethi ube invitewa like einkonzweni ezithile akungathi ke manje mangabe sekuvele like udaba elikanje bese abazalwane bahlehlela emuva but ngizothi kubona ke like let us support the women of God bese ngicina ngokuthi ke kunomfowethu like uNkululeko like uKhanyi onohlelo oluthi ungazibulali yes ngizothi siyabadinga nabo wherever la ikhona nje mangabe ngimamele ngingamuzwa lapho khosini ngiyabacela ukuthi let us support the women of God because umuntu uzafinyelele la ayizibulala khona ngenxa yokuthi abekho abantu abakwazi ukuthi bemsize umuntu bemlekelele kodwa into abayenzayo bagijima baye kuma social media batrendise like iDore and what not baye ukusiza umzalwane but at this moment the Church of God needs to unite and help the women of God. My last point will be ukuthi sine studio esilapha eMusic is Live eMaboneng engicabanga ukuthi ke uma sekuhlangene kahle yonke into yethu sizoyivula like izandla ukuthi like udadewethu if efisile like ukuqopha umusic wakhe angeza like ezo recorder wow emphakathini ekwazi ukuzenzela like futhi inzuzo nabantu bem-invite bewuthola umusic wakhe even nakuma social media platform futhi sizokwenza ukuthi like nakuma online stores utholakala lo music without yena kube khona into ayispendayo. Amen. Yo hey my God Lindelo
mina ayisekho into engayisho yeah mhlawumbe wena awuyisho something ngiyabonga kakhulu yo angazi noba ngikhuluma ngithini esithi kodwa ngibona uNkulunkulu waphendula amaphupha eminyaka ekade ngimncinga uNkulunkulu ukuthi ngingafi ngife ngingazange ibe khona lento kade ngayithandazela enkosi kakhulu mfundisi ndiyabulela kakhulu ndiyabulela kakhulu ngaze ngenze njani kodwa ndiyabulela kakhulu ndiyabonga ematendeni umuntu wakhona baba Amen. Yebo. Wife and whatnot ngiyabuza ukukhuluma ngendaba yesikole ukuthi like uzoqashwa ubani njengoba like ngazi isikole kwenzakalani yebo uNkulunkulu akunikeze sona lithi iBhayibheli sizokusondeza kwababa hey inzuzo iyona engaphilisa umndeni wakho ngaphandle kokudependela even kumuntu wesilisa noma omunye umuntu but Yo. Yeah ne no mfoka Mabuza siyabonga kakhulu mfowethu thank you so much ngicabanga ukuthi ke konke isikhathi siqhubeka ke kuzobe ke ku communicateka ekuthenini ukuthi ku arrangeka kanjani siyabonga kakhulu bafowethu okufaka isandla odabeni luka sisi uMadlamini sinayela namhlanje Jesus. Amen. Ungaze ube njani like but just understand ukuthi ayikho into uNkulunkulu ayivumela kube yenzeka izizathu sengekho. Amen. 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 So like stay positive, stay calm, and just focus on the gifts that God has given you. Yes. Kakhulu ngiyabuleka kakhulu. Siyabonga Mabuza. Thank you so much. Ngicabanga ukuthi ke isikhathi siqhubeka sobe sikunikeza ama details uma konke seku ready na kuyena siyabonga kakhulu bafowethu. Inkosi mayiqhubeke nje sicindelene lapho ke. Thank you so much mama. uKelvin Mabuza lo bekade sikhuluma naye la bazalwane and yeah laba fethu la benza ama recordings amangalisayo siyambongela kakhulu udade wethu njengoba ke senizwile egameni lika Jesu Kristu yabona ke konke izoyenza la igoli konke izoyenza la igoli anoda siyabonga kakhulu yeah konke izoyenza la igoli. Yeah, would you like to say something? Yeah. Right, ngiyabonga. All right. Excited futhi ndibonge ethi kakhulu na kuwe bhuti wami ukuthi ube zawuthini ube i-bridge yokuwela kwami ngoba iqiniso lithi if ube ungakhange uvula izandla nawe
ngesingekho kule ndawo. Sibonga ukuthi umamela ngehlobo umamela ngayo Thixo. Siyazi ukuthi ezinye zezinto esizikhuluma la nawe abanye bakuzondela zona ibe ngathi izinto ezisuka kuwena kanti sithi abaza kuwe baze nezitori zethu. Enkosi kakhulu, andiyazi bandiyibonge ndiyiphelelephi kodwa nje ndithi enkosi kakhulu. Also angeke ndiphoxe igoli, ndiyamazi uNkulunkulu endihamba naye. Sibonga kakhulu Zindlela. Kungaliphutha kakhulu uma singangaya yiye kumfonela umfundisi esike sathi ukukhuluma naye la. He's one of the psychologist ake ngithi nokudila nalo usizo olukanje, but thina nawe sesiqedile. Sekukubonga nje abazalwane nje basibabongile namhlanje sizithi ke mhlambe ake simthindeke nayo umpostoli siza ukuthi yini angayisho kuyona lena. Baba umpostoli sikhona siyaphila umpostoli, singezwa nini? Umpostoli Makhathini esinayi is one of the pastors akhona le eKZN. Kungakuhle kakhulu ukuthi naye ke simfonele since enokudila nodaba okanye ke ngithi enokudila nama issues aye athi mayabe kanje. Mangithi ama issues ngikhuluma ukuthi nje mhlambe we relationship coach just to have something nje niyazi ke namba zonzokhumbula siqala ukumfonela unakho nje ukucontributor kakhulu kaningi la einhlelweni zethu. So kulolo ludaba oluvelelele kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana, cha kungaba iphutha impela ukuthi singamfoneli ukuzwa nje just anything angayisho ngabe kuyo sisilindwela okanye nakubona bonke abantu abathintekile kulolo ludaba. Siyafisa mpostoli ukuzwa ukuthi kulolo ludaba luka sisi ulindelwa olwelavela kakhulu lapha einkundleni ukuthi mhlambe ungacontribute uthini. Angazi nokuthi ngakubuza ngithini, ngibuze kanjani kodwa nje noma yini ongayisho mpostoli. Asiphinde sibingelele futhi malandela nababukeli balolu hlelo lwakho olukhulu. Amen. Sibingelela kakhulu nakudade wethu lapho guest yakho. Amen. Amen. Mfethu kuthiwa luseyithebe very straightforward. Mhlawumbe into 2 noma ey'ntathu engizocela ukukhuluma nosesilindelwa ebandla likaKristu nabo bonke nje abantu abathintekile. Yes. Okokuqala nje sesilindelwa, I will speak to you. Number 1, ngiyacela sesiwami ukwamukele ukuthi you are not a problem. Yes. Yes. Indaba yokuphatheka kabi ube ne-stress to a level of depression, iba nama-voices that talks to you. Yes. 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 Support ngendlela eyanele kwi-ministry etc. So ngifuna ukumnika nje leyo affirmation usisi ukuthi you are not a problem. Amen. So number 2, mhlambe ezuqhubeka udila nodaba kanje ukwamukela ukuthi awukwazi ukuzisola ngamaphutha enziwe womuntu umuntu. Amen baba. Amen. Enziwe wena nanezinto ezenziwe wena. Amen. Wenzani? Uyabo. Loya muntu ekhethe ukuzanelisa ngaleya ndlela azilisa ngayo khona wena ukhona. You do not have control over that. Amen baba. Sola ngamaphutha enziwe omunye umuntu uhlala njalo ungazisola ngenziwe wena. Yes baba. But again in saying that sebalukhulu Yes. ukuthi uzinikele kangakanani noma umsupporta kanjani umuntu onganeliseki ayikho into ongayenza. Ukuthi uzinikele kangakanani noma uzibophezele kangakanani umuntu onganeliseki ayikho into ongayenza ukumjabulisa. Amen.
but still abona ongakakwenzi kangcono. That's why I'm saying kwi-affirmation esingayinikezwa ukusilindelwa ukuthi sithi nje akukho ku-wrong ngawe. Amen. All right. You are a complete person. All right. Yes. Ngithi kusilindelwa esimeni sifana nalesi wenze konke sesiwami bekufanele ukwenze. Yes. Ngendlela owawuthi kufanele ukwenze ngayo kuya ngolwazi obunalo ngaleso sikhathi. Yeah, baba. Wenze konke nje kufanele ukwenze ngendlela yonke okuwazi ukuthi kumele wenze ngayo kuya ngolwazi obunalo ngaleso sikhathi. Yes. Kumele uziconsider noma uzicabange ukuthi number 1 isimo umqondo sakho sibalulekile. Oh yeah. Yes. Yes. Uthaza engakhuluma nomhlobo wami izolo Apostle Lulungi M and washo ukuthi will reach out to you and sikhuluma lento ukuthi isimo umqondo is very important. Yeah. Njengamanje going forward usisi mhlambe lokho nje ngoba sibalukhulu ukuthi usisi abukho ayengakwenza okudlula kwenzile. You fell in love, which is a normal thing. Yes. Yes. Mawufika phakathi uthole ukuthi ayingathi akuyona lento ebengiyi-ordain. Makunjalo ke akukho wrong ukuthi uphume ngoba uma umi kwi-80 into ekuhlanganisa no-KFC sibalukhulu ukuthenga inyama. Yes. Yes. Into ekuhlanganisa ne-petrol station ukuthenga. Exactly. Into ekuhlanganisa ne-ATM ukukhipha. Yes. Ubhaliwe ukuthi out of order. Asikho isidingo sokuqhubeka ume-queue. Eish. The moment ubona ukuthi lento engangithi ngiyizele akuyona, you then need to take a decision that is better for you and that is good for you. Attend yourself, siswami. Attend wena. The best revenge you can do here is to give yourself a better vision of yourself. Amen. Yes. Invest in yourself, equip yourself. Yes. Ukhande strategic proper cycle of friends. People who will advance on the vision that you have. Njengamanje kufanele uvakashele amaphupho owawunayo ungahlangani nomfowethu. Izinto awufisa ukuba yizo ungahlangani nomfowethu. Sivakashele lezo zinto, visit them and commit yourself. Wawuye usilindelwa engakafiki umfowethu waba usesilindelwa Yes. Amen. Yabonga. Yes. Lisa ngisimo usisi the next day kuso asembe esicishe sisime sonke. Yeah. I will say we're very sorry Siswam ukuthi you came to build a house, establish a family and a pillar in a victory of somebody. Ongakaza ayibona ivele kuwe. Amen. Pray that you came and when we against security exposure to self-help. Amen. We are very sorry with best intentions, but intention tend to be wound. We are very sorry and we are praying for you and we are trusting God more humble going forward. Amen. Yes. And you will still work with you and will still make things for that. Amen. Apostle, siyabonga kakhulu. Thank you so much, Apostle. What a word of encouragement. Siyabonga kakhulu, Apostle. Thank you so much. Hlezi kuyintokozo ke ukuthi siku hijack contribute
la kuba bukeli bethu nabo bonke abasilalelayo eindaweni ezahlukahlukene siyabonga kakhulu umpostoli. Amen. Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Siyabonga kakhulu bafowethu. Na kuona wonke umuntu ocontributile kulolu daba. I-contribution is not about imali. You are contributor even now my feelings wakho. Contributor nje ngiyazi ukuthi bakhona bebeshare ekuthenza udaba lubona ngabaningi njalo. Siyabonga kakhulu bafowethu. Egameni lika Jesu udaba luka sisi luphatheke ngendlela ezi right usizo uzolithola egameni lika Jesu bazalwane. Siyabonga kakhulu and one thing engifisayo ukuthi eshiwo uPastor Lungu M and ayishilo futhi naye umpostoli Makhathini into ukuthi akaxole aqhubeke nempilo uhambo lempilo luselude kakhulu. So xola sisi siyaxolisa nathi siyaxolisa nase egameni labafundisi. Phela nami ngumfundisi. Siyaxolisa egameni by the way siyaxolisa nje kakhulu egameni labantu besilisa kubona bonke ikakhulukazi eKZN. Siyaxolisa kakhulu akusho ukuthi angeke usamthola umuntu right. Khululeke uzoshada wena futhi I'm giving you 2 months. 2 months not isikhathi singana. 2 months. I ngiyakutshela 2 months. Angeke. Within 2 months. Angeke. Into uzoyithola right. But angeke. Ngisingile right. Angeke. Right. Hayibo. Sengikhulumile phela nje umuntu kaNkulunkulu. Ngikhuluma njengomuntu kaNkulunkulu ukuthi in 2 months indoda uzoyithola. Uzongithini ngisebenzisa bleeder. Ngisopha ngisayizonda indoda ngisayizonda kakhulu manje indoda. No yena phela ozobuyisa lento yokuba nothando. Yenzondo yothando. Ngizomthemba kanjani? Ngizazi kanjani? Uzobona nje nawe kuzoba indlela azoyiprove ngayo naye. Khuleka. Ntando yakho mayenziwe Estine. Vele uthando labantu akusilo labantu abafanele. Kodwa uthando labantu abazikhomithayo. So kuzokwenza khuleka. Hey. Siyabonga kakhulu. Okay. Labantu laba bama voice note gcine bangathumelanga. Abakathumelanga. So ivala phela manje it's fine. So boy ma uthi bathumela. Kahle ngimbuze lo undoda babezothini. Ngimbuza uthini. But it's unfortunately anditholi. No we has others no by idea right now I don't think so. Okay. Because okay ke ndoda hayi xa ungaboni ngiyo because okay all right boy siyakuva. No it's fine asiva kanjalo. Yeah. Yes siyabonga bazalwane. Sasifike ngasekugcineni kohlelo lwethu egameni lika Jesu Kristu. Maybe you have your story. 0788 417 844 0788 417 844. Akusilo uhlelo abantu besifazane even nje awuthi uyindoda sithinte sizokhona ukuthi siliphathe kahle udaba lakho la egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. And ngiyacela yazi nansi into ngicelayo. Ngiyacela bafowethu. Ngicela nimxoleleni udokotela. Ake ngisho nje kanje amabongo. Ngiyacela ukuthi masimxoleleni asidluleni manje siqhubeke nezinye izinto. Soku right bafowethu masimxoleleni sekwenzekile and akusikuthi bekumele kwenzeke
but sekwenzekile ayisekho indlela ukuthi singakujika okwenzekile. Asixoleni bafowethu, asixoleni indle emnyama. Ngiyazi ma KZN ukuthi indlela ebeninyakaza ngayo nendlela okunyakaza ngayo akulula nanokuthi niyamukele into ekanjeyana. Kodwa ke ngiyacela nje bafowethu ngiphakamisa izandla ekuthenini ukuthi no bafowethu asiqhubekeni nempilo. Usisi ulindelwa move on. So move on vena kungaze ngihlukanisa abantu move on. Naye move on soke move on. Naye umuntu kakhulu. Hela kuhlukanisa abantu. Nakuze ngithi move on. Yes, move. No. Futhi nami nje ndiyamxolela Nkosi yami. Ngabe emxolela abazali abantu bakaThixo nami ndiyamxolela. Noma akaxolisa angaxolisanga kodwa nje simxolele ungakaNkulunkulu naye uyodila noNkulunkulu wakhe phambili ngenye imini mhlawumbe Inkosi yaze imvula amehlo ukuthi abone ukuthi ungakanani umonakalo awenzile kithi. Make ngikhulume ngathi ngithi ngoba ngiyazi ukuthi bakhona bangaphambi kwami nami enfike bekhona kodwa mhlawumbe ngenye uNkulunkulu uyoze uNkulunkulu amlekelele ukuthi afunde ukuphatha umuntu ngoba abantu bongabakathi konke tema ngicabanga yazi esindathi mina uyazi uma umuntu ethi mandithi mina esithi uyaninyathela like uyangiqoba kabuhlungu ungabi ne pride ukuthi vele uzosithinta igcina sewusenza izinto ongazange ucabanga ukuthi ungaze ungene ngenxa yepride ayilunganga ipride ukuthi nje kuba konke ipride ngibonile mina ukuthi ipride ayilunga because uba mhlambi kwakuthe umzekelo mina nodokotela siyese wathi udokotela mayibona ukuthi athi hayi mama ngibonanga noba ungiyangishasha athi mama yangibonanga ngiyaxolisa ngesingasange sigcine sekunje kodwa ngenxa yepride sigcine sesifika la ekuthini nje ngiyaxolisa angenzanga kahle. Ake sithathe ngokuthi nje nakho nangula nothi kanjalo ke nothi ngalelo uhlobo ube uzobeka ngalo ke wena no angilapho ucabanga oh okay angilapho ucabanga khona ngithi awuthathe ngokuthi nje nasi siqu sakhe la manje yes ula ngifisa ukukhulume ngoba ngiyazi uzoyibuka nale video ngicela ukuthi umxolele ngiyazi ukuthi umxolelile kodwa ngifisa ukuthi umxolele sakukhuluma naye okay yeah okay unlimazile Msindazwe kakhulu ngendlela ngithe ngicabanga lathi mina mhlambi ezinye izinto ubuzenza ubungaboni indlela owukhoza ngayo umonakalo enhlizweni yami because ukuhlangana kwami nawe waba ngumuntu ondithembisa izulu na wonke umhlaba ukuthi mina ngizokuthanda ngenxa yesimo sakho madlamini ndiyoba nawe. Ngiyazi mhlambe amanye amaphutho wenzileyo ubunganaka ngoba unalento ethi yiphara le ngoba igama lakho elithi busonibiza ngalo ukuthi ngiyiphara. Manje ngithe mase ngihlanganisa ngihlingathi ma iphara yabona manje ungagcina sewusithi ndenze into yobuphara kodwa ngiyakuthethelela ngoba ndingumuntu kaThixo nalokhu okwenzekile bengafuna ukuqomba phansi kanye kwenze njani kodwa bengenzela ukuthi inhliziyo yami nami ibe right because bekukudala unginephula ubekukudala ngingena say ngikho nto ndiye and wenze show ukuthi wenza ukuthi ningabi nguye umuntu wesifazane kodwa Msindazwe ndiyakuxolela nawe ke enhlizweni yakho khangela indawo yokuthi uzithethelele futhi ungayenzi iphutha manje lokuthi uhambe ungene kwenye indawo ungekabikho right because ndina into ethi mina ngifela izona engazazi ngendlela uniphethe ngayo mhlawumbe khona into ekulimazile ngaphambili njengoba beshilo umpostoli ekhuluma la ukuthi ngenzeke ukuthi lokho kwenza kimi ingoba khona umuntu wakulimaza manje mina bese ngifela izono zabantu engazange mina bengize kuwe ngenhliziyo yami yonke ubuya yazi Msindazwe ukuthi benginga nami wonke kuwe but ke kugcine sekuphela kanje but ndiyakuthethelela kuko konke nawe uzithethelele ngiyabonga. Sibonga kakhulu bafowethu, thank you so much. Asithathele ithuba ke sibonge kini nonke sibonge for taking your time. Sisilindele sibonga. Thank you so much. Sibonga kakhulu bafowethu. Asibonane ke kwi-episode yethu elandelayo for today. Ilokhu ke besizokwenza siyambonga ke uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane, lindelwa engathi ungahamba nenkosi uze wazi ukuthi
siyakuthanda ngendlela emangalisayo. Amen. Uthando silibonisa kuwe asilifake. Amen. Olwangempela. So siyambonga uNkulunkulu ngawe. Qhubeka nempilo. Ungabusabuyela emuva. Yebo. Mangithi ungabusabuyela emuva ngisho ungabusabuyela emshadweni wakho ngikhulumele einkingeni. Yebo. Ngifuna nhlonisa abantu mina. Ngikhulumele einkingeni ukuthi ungabusabuyela einkingeni usukwadlula kuzona. So qhubeka njalo nempilo. Siyakuthanda ngendlela emangalisayo and into engithandile ukuthi indlela oxolise omxolele ngayo umxolele ngaxolisanga. So umuntu kaNkulunkulu uyamukela ukuxolisa kwakhe amen ukuxolela kwakhe noma ungaxolisanga. Sibonga kakhulu ke bazalwane nani lapha emakhaya ngithemba ukuthi simxolele kakhulu. Uhambo lempilo maliqhubeke. Sibonane ngeepisode yethu elandelayo. Amen. Thank you so much. Okay. Thank you. I spent manje. I know we are done. Yeah. Yo. Hi.